Yes, miyeke kanjalo. Thank you, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. Ucha sapata. You are Yahweh. Jesus. You are Hulasa. Yahweh. Jesus. You are Yahweh. Jesus. Hola. You are Ashas. Yahweh. Jesus. Ushaya lahas. You are Yahweh. Jesus. You are Yahweh. Usanama. Father. Father. Usha. You are Yahweh. You are Yahweh. Ulaya bakatos. My God, my Father, my Father. My Father, my Father. Ushungele pipi. Nyaivala by fire. Ushata. 1, 2, 3. Fire. Take it. Allah shatapa. Thank you, Holy Spirit. Baba njalo. Lalela ke sisibuka mina. Umulele ebusuku ngizwa into ekubamba la ekinya la. Kube ngathi uphelela umoya ngiyakusukela. Ugcine nokuyizwa. Last week. Yeah. Okay, let me tell you something. Ukhona umfana wakwathathana nawe negama nqala ngothi uThabani uThabisa uThemba thathe Tito2. Taban. Ubani? Taban. Angozi. Taban. Can somebody clap hands for Jesus? Ayamashi. Tell me. Utabane. Ngibona utabane umuntu wakho kodwa utabane nomuntu wakhe. Yebo sengakuthola lokho. Akithi? Ngakuthola lokho ngase ngiyamyeka. Bambani bafana bami. Wenza njani? Ngakuthola lokho ngase ngiyamyeka. Ukuthi utabane nomuntu wakhe. Can somebody clap hands for Jesus? Uyazi ngenkathi umiyeka uThabani umuntu kaThabani wayesetholile ukuthi uThabani uthandana nawe. And wasekufaka into wakuthumela ngesilwane wasilanda. Hayi. Nongoma noma unkandla lo. Kunenyanga nasenkandla. Nongoma. Okay. I'm coming to pray. Lesilwane sohamba sibuyele kuyena. Now, okugcina ke isichitho kunento ezikuhambayo la. As if like ubukhuphe but ungaboni ukuthi yini. Ugcine nokuzwa. Ade ngihle nje lapha phansi. Angithi? Ade ngihle lapha phansi bekwenzeka. Kade ukuzwa. Can somebody clap hands for Jesus? Jesus. This is a prophetic house. Awukwazi ukuhamba nezichitho. Awungeni nesichitho la uphindele nasemuva. Raise your hands up. Close your eyes in the name of Jesus. Take it. Ichitho siyahamba. Ilwane kaThabani. Leave. You are free. God bless you. Clap hands for Jesus. Barashkata kala prakato. Ulazita la mazizi. Lalela. Inhliziyo yakhe ithathiwe. Kunomuntu omfaka kakhulu enhlizweni yakho. La uyamthanda, umthanda uyamlava. Inhliziyo yami igcwele injabulo. Ithi gugu iyabhakuza. Okay, inhliziyo yakho ngiyayizwa inhliziyo yakho iyabhakuza igcwele injabulo. Let me tell you something. Mina njengobaba wakho. Uyangizwa? Mina njengoba ayikho into angaphuma kimi emlonyeni wami ukulahlekisa. Uzophuka inhliziyo uma uzofaka kakhulu umuntu enhlizweni. Faka isikole kakhulu. Uyangizwa? Faka ini? Isikole kakhulu. Ufake nempumelelo kakhulu. Unyaka kwesigakulona euniversity. Yes, final year. This is your final year. Yeah. Okay. Faka isikole kakhulu kuphi? Ekhanda. Vala amehlo akho. I pray Shata Ras Mazia 1 2 3 fire. Next. Alikho emhlabeni ikhaya lami mina nginguye uhambayo. Izulu uhambayo. Mana ubani sayona ekhaya? Ubani sayona? Awukazi usonto sayona? Are you sure? Wabona bani wasekhaya? Woza la sisi wakhe, gijimisa kimi. Usisi wakhe agijima umama. Mama woza kimi. Nange phika yonke into.
Nakho ngifuna umthandazela ngibona izembatho zeSayoni. Ubani obeyiSayoni ekhaya khuluma emlandweni. Kwakungumama. Kwakuma kabani? Umama wayesuzana umama wami. Umama wakho ugogo wakhe. Uphikelana. Bengazi. Ufuna kuthiwa ngiyaxoka. Cha, Ufuna kuthiwa ngiprofethita ngekho. cha ngazi uthini. Wayengakazalwa. Yebo. Okay, that is why kuba ngimthandazela ngibona imjiva yeSayoni. Uyangizwa ngithini? Kusho ukuthi ingelosi eyayisebenzisa uma wakho mhla uma wakhe ethandaza, ingelosi esibekele lo mntwana. Uyangizwa ngithini? Ah, phakamisana zakho. Hey, othi angazi, umprofeti engasadlule nezinto zakho. Hayi! Phakamisana zakho. Iwo lawo. Zithathele ilala la shakata. Take fire. Amandla kaJehova. Iwo Oh, yiwolawa. Yiwolawa. Iwo Sithathe. Iwo lawo. Iwo ushakata. Oh, yiwolawa. Sithathele. Iwona la mandla kaJesu. Iwo Iwo lawo. Ushakata. Amandla. Iwo lawa mandla. Iwo iwona la mandla kaJehova. Iwo sobrani iwo lawa mandla. Iwona la mandla ngoba ukufa. Langoba amadimoni. Iwo ushakata. Jesus. Iwo iwona la mandla kaJesu. Iwo lawa iwo. Ushakata. Iwo la mandla kaJehova. Iwo Jesus. Iwona mandla kaJesu. Iwona la mandla. Woza kimi. Kuphi ekhaya? Kuphi nendawo? KwaNdlovu, kuphi KwaNdlovu? KwaSima. Yamaselusi. Lo bedlala keyboard yamasa. Sokumbona phi? Oh. Okay. Okay. Kade ufunda phi? Uyambona? Ubani umuntu onje? Ubani umuntu onje? Yambona lo? Osondelane naye kakhulu.
ubhuti wami Ubhuti wakho uphi? usekhaya. Ay. Hey, cishe ngathi niyajola nomshana. You know uma ngikuthandazela kuvela isithombe sikamshana. Angijoli nomshana. Akaza sho lutho. Akaza sho lutho mshana. Awumazi. Uma ngithandazela ngibona kuvela isithombe boom. Exactly umuntu omkhulu kanje nonje. Hey wena usithola impama. My father protected. Yena ne usithola impama ngayela. Jesus. Isevile. Sifuna umsebenzi. Angithi? Okay. Oh, shh. By fire. Fire. Ngicela ama-asha abe serious lapha. Soboshwa. I pray that ushers. Ngicela ungaboshwa. Jesus. Oh Jesus.